Okay. Now, Bazalwane, in the interest of time, I think we should start. But before siqala, bengicela ubaba uMvila asivulele ngomkhuleko bese sizoqala. Thank you. All right. Right. Ngicela sithandazeni. Baba wethu engcwele egameni kaJesu waseNazaretha, siyabulela Thixo olungile. Sihlangene sithe nqwadalala kule ndawo sizova Thixo olungile ukuthetha kwezwi lakho. Thixo olungile lilungisana nathi. Babona amandla onke Thixo olungile. Ncede ke Jehova olungile ukwenzela uba sibe focused Thixo olungile, be able to capture konke Thixo olungile okuzabe kushare kule ndawo Thixo olungile, and also use it in our lives to better our marriages, to better our relationships. In the mighty name of Jesus. Father God, we trust in you and we know there is no one like you. Qhubeka nathi namhlanje ngegama likaJesu Nkosi. Amen. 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 Besengibingelile ke bazalwane, but I greet you all again formally in the mighty name of Jesus. All our leaders, all our pastors, nonke bazalwane, siyanibingelela egameni lenkosi Jesu Kristu. Baba uMdluli nomama, siyabingelela kakhulu. It's such an honor to have you today on this platform. Ngiyabonga kakhulu baba ukuthi ngikuhluphile kakhulu. As you know, initially we were meant to have this May, I think, when I first planned it, and then moved to July, and then now, but you were so patient with me. Thank you so much, Baba. I am so grateful. Thank you, Nje, for being the person that you are. Ukuthi umkhulu kangaka kodwa ukwazi ukubuya urelate nathi, yabona siyakudinga kakhulu baba. Le mshado yeinsuku zokugcina idinga nina baba. So you were the perfect person for this session. So thank you so much. And ubaba uMdluli bazalwane, he's ubaba umongameli wethu ose South Coast. He used to be a leader ku Christian Crusaders. Bano baba uMgomezulu before they passed on the baton to ubaba uNene no baba Mahlasela. So we are very happy baba. Always say mina ukuthi the generation before us bahlale bakhuluma ngobaba uNgubane, noma nathi besimazi ubaba uNgubane, but we were still young to appreciate the impact that he had in the church. So for us nathi kule generation ngobaba uNgubane wethu, and I'm sure many will agree ukuthi we have seen the impact that you had in our organization, and those that come after us nabo they will be looking at abobaba uNene nabo, you know, babona ukuthi nangu wethu, ngoba I'm sure ngeke basakubona wena ngoba sohambile, but abalandelayo nabo they will be pointing abobaba uNene and everyone else who come after them. So all I'm saying is that thank you so much. We are grateful. Good noma sikubizela phansi, dragging you back to the organization. You are willing to come back and help us. So thank you so much, Baba. We don't. So I'm giving over the platform to you. For the past 2 days, yeah, I think mhlambi our lincane kakhulu, we've dragged above the hour, so you can be comfortable with mhlambe in the next hour ukhulume, and then we'll also take a bit of some questions that we have from our speakers. But the floor is yours, baba. Ngicela everyone sishaye izandla and welcome ubaba uMdluli to this session. Thank you, baba. Over to you. Usiyama nginibingelele bazalwane nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Angilibonge Amen. ithuba eninginikeza lona ebusuku. Ngibingelele uGeneral Organizer baba uSthenjwa nomsizi wakho ubaba uMahlasela, your office ubaba uMvila, General Secretary Dr. Gaba, ngiyakubingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Umama uDlomo as well as coordinator wethu umama uShando, ngibingelele coordinator wama-teenagers, mama uMvelase, mama umfundisi, ngiyakubingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Bazalwane, ngenxa yesikhathi-ke
themeleza kakhulu but ngizozama ukuthi ngingene kwi-topic enginikezwe yona ekhuluma ngendaba enkulu yomshado. Ngiyathanda nje ukusho ukuthi le topic esikhuluma ngayo akekho umuntu oyi-expert kuyona. Uyasho ukuthi ngempela into kaNkulunkulu. Umshado ukuze ube successful udinga ngempela ukuthi ube noThixo, because without God umshado uyaphela. Uma ungaphelanga udivorce uphela abantu behlezi kodwa ngizozama-ke Mama uMvelase ukulandela ama-topics onginikeze wona, but ngithe uma ngikhuleka ngibheka indlela engizopresenta ngayo ngathola ukuthi mhlawumbe ngeke ngiwabeka landelana ngendlela wena owabeke ngayo, because ngithe uma ngabuka ukuthi ngempela indaba kahle kahle la iqala khona iqala lapha where you say living and cleaving. Ngicabanga ukuthi leyo topic siyithatha ezwini lenkosi encwadini kaGenesis chapter 2 verse 24. Esizulwini-ke ithi-ke indoda iyakushiya uyise nonina inamathelo kumkayo. If I had an opportunity bazalwane bengiyoma phezulu kwentaba ngimemezele ngitshela insizwa ezisazoshada ukuthi uma ungekho ready ukushiya uyihlo, uma ungakabi ready ukushiya unyoko, ungangeni emshadweni, because Sorry Baba Mdluli, bengicela u-unmute baba. I'm sorry for that Baba. all right, sengiyezwakala. Yebo uyazwakala baba. So I was still saying siyabazalwane, siyabantu okulindeleka ukuthi siphume emasikweni. Kunaleli siko engilithatha njenge-step sokuqala emshadweni. UGenesis chapter 2 verse 24. Ngakho-ke indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Ngazi if you read this verse ubusubuka u-Adam. U-Adam wayengenayo uyise futhi wayengenayo unina. But then you ask yourself a question ukuthi kubaluleke ngani ukuthi kushiwo lamazwi ku-Adam engenayise engenanina. So lento ichaza ukuthini? Ichaza ukuthi ngempela lento yayiqondise kithini ukuthi iformula yasemshadweni ithi wena ndoda shiya shiya uyihlo, shiya unyoko unamathele kumkhosi. Then thina-ke senjalo, thina we leave our fathers and mothers. Instead we make the woman to leave the father and the mother. Asuke owesifazane eze kumina ngihleli nonkosi, ngihleli nabazali bami. So that is against the word of God, because the word of God says, ndoda imini okufanele ngishiye uma wami, ngishiye ubaba wami ukuze ngikwazi ukuthi nginamathele kunkosikazi wami. Isho ukuthini-ke lento? If you look at the book of Genesis chapter 12, ikhuluma kungabathi noma nje umuntu lo ehamba ezweni lakini athi phuma ngisho nasey'hlotsheni zakini. Abesethi-ke uma usuphumile ngiyobe sengiyakubusisa.
akazange asho ukuthi phumani noSara. Wakhuluma no-Abraham as the head, wathi phuma, meaning ukuthi ngempela le instruction yokuphuma nokushiya is directed to the man. So siyasuka ku-Abraham siyamthatha kuSara ngempela baphuma bashiya. Kunama-couples ngempela ungabone ngathi they are not blessed, who are not enjoying umshado ngenxa yokuthi awaphumile. Uhlele ekhaya i-blessing yakho yomuzi omuhle i-double story esendini noma e-Durban North noma eBhalito ikulindile leyo blessing, but you cannot reach that blessing because awufuni ukushiya abazali bakho. Ama-blessings emndeni ebusisekayo isimile i-independent awukwazi ukwa-enjoya lawo ma-blessings emshadweni wakho because awuphumile. Izwi lithi shiya uyihlo, shiya unyoko, unamathele kumkakho. Then-ke lokungaphumi noma lokungashiyi ikona okwenza ukuthi kube nama-challenges amingi kuma-couples asanda kushada, kuma-newlyweds, njengoba kusho isihloko ukuthi kuba khona ukusingaglisha kakhulu kulabo abasuke besanda kushada. The reason is that they don't get time to read each other, bastadishane, bafundane. Akwazi ukufunda ukunwezana duze, akwazi ukufunda umngako kuba okweza la eduze bezithiwa affairs. You go out niyohlala nobabili niqale ukuthi nifundane. And uma kuwukuthi seniyafundana kunalezi zinto ezibalekile bazalwane. Abantu abangakholwa bashada because bayathandana, noma bashada because bacabanga ukuthi bayathandana. Thina sithandana ngoba sishadile. Ngazi noma nethola any difference lapho. Abantu abangakholwa bashada ngoba bethandana. Thina sithandana ngoba sinjani sishadile. What does that mean? It means ukuthi kuthina njengabantwana baNkulunkulu into ehamba phambili is commitment to our marriage. Uthando nalo liyeza, but into ehamba phambili i-commitment. I-commitment le ezokwenza ukuthi even during times of storms singahlukani. I-commitment le izodala ukuthi noma ngabe sesinama-debates siya-agwesha ngoba phela imiqondo ihlala ihluka. But i-commitment yethu, i-commitment lezokwenza ukuthi even when there is poverty sihlale emshadweni. I-commitment lezodala ukuthi even noma wethu esegula, uyabona uma ngabe ubaba esegula eguliswa ephethwe ushukela, uya-understand ukuthi ngithini. But i-commitment to our marriage iyona yenza ukuthi sihlale because thina sithandana ngoba sishadile. Asishadanga ngoba sithandana. Abantu abashade ngoba bethandana kuthi mase kuphela uthando kusuyaphela umshado. Kanti abantu abashada ngoba bethandana, as long as they are still children of God, as long as they are still committed to the word of God, umshado uyama. Kunamavesi okuyiwona awenza ukuthi sihlale njalo siyikhomithile emshadweni. For instance, uma izwi lenkosi lithi okuhlanganiswe uNkulunkulu akungahlukani, what God has put together, let no one put asunder. That is the word of God. Okufanele ukuthi senze njani sibe committed kulona. Maningi amanye ama-verses ukuthi indoda inhloko, if committed to the word of God uzohlala njalo uyindoda uyinhloko. Uma izwi lithi umfazi kufanele athobe, these are just words of God. Angazi-ke masesiyake kuma-Corinthians chapter 13 isichaza ukuthi uthando luyini. It is so unfortunate ukuthi sonke masishada siyakumfundisa. The reason I'm saying it's unfortunate is because even nabantu abasuke bengeke baze bayicommit ezweni lenkosi bayakwazi ukuthi bayemshadwe bayemfundisa yobashadisa bese nje into commitment beyigcina ngalelo langa kade benze njani kade beshada. Lento isilidela la ekuthini ngempela if you say abantu mangabe besashada, angithi ngiqale ngathi ke bazalwane thina sithandana ngoba sishadile.
kusho ukuthi mase sishadile sisanda ngena emshadweni ngeke zingabi khona lezi zinto ezizoqhamuka ezizokwenza mama uMvelase qhamuke lo wambuzo engiwubonile othi is this the right person na engimshadile lo muntu engimshadile ngempela right for me. You know, if I were to answer that question, mina bengizothi that person is not right for you. No person is right for you. But instead, I would say you must be right for that person. Kufanele ubheke ukuthi umuntu right for you. But kodwa wena kufanele uzibheke ukuthi ngi-right for this person. Ingafanele ubheke yena ukuthi right for you. It's because usubona ukuthi akekho right for you uzokwenzani because you can't change the person. Ushada nomuntu omdala osenamazinyo aphelele onama-habits awaqala emncane ushada nomuntu okhuliswe ngendlela yakubo. So that person you cannot change him. But umuntu ongakwazi ukuthi umshintshe ilo muntu owena. So I would rather say no one. I would rather say my partner is not right for me, but I can be right for him or for her. If ubuka incwadi yamahubo Psalms 51. I want us to read that book Psalms 51. Ngihlnesithanda sami lasilokhu sengibuka kancane angifundela sangivulela Psalms 51. Ngiyazi ukuthi abaningi bayazi kodwa kunento nje ethi Psalms 51 verse 10. Kunento ethi nje cha, let me read it as it is. Greetings, Pastor Lwan. Okay. Greetings, Mama. Baba, sorry to disturb, Yeah. Baba Mdluli. Yes, ma'am. Sorry to disturb, Baba. Besicela ukuthi mhlambe nasingazama ucime i-video ngathi i-network iyahlupha kancane. Mhlambe na if we switch off the video izoba better. Okay. Yes, siyabonga Baba. Sorry to disturb you. Thank you. All right. It's off now, okay? Yeah, I see off on it. Yeah, Hello? Baba, off siyabonga. Yes, it is off, Baba. Okay. Thank you. All right. I'll find Psalms 51 verse 10. Also, okay, Psalms 51 verse 10. Fundeka kanje. Nkulunkulu, dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ngamanye amazwi, uDavid la is talking about himself. Ukuthi dala kimi. Ngamanye amazwi, we need a person ozothi mangabe ngena emshadweni uma kwenzeka izinto athi mina uNkulunkulu nginandaba naye. Not ukuthi anginandaba nokuthi I don't care, but ukuthi kule situation engikuyona Thixo dala kimi inhliziyo ezongenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngibekezelele lesi simo. Uma ngase uthola ukuthi bobabili abantu abangena emshadweni bangena benaleyo nto yokuthi dala kimi yenza mina, because manje yena ngithe mangiphuma ngilulekwa ngemshadweni angitshelwanga mina ngo my sister Mtolo ukuthi unjani, kodwa ngitshelwe ngonkosikazi ngihlale namadoda angiluleka athi ufazi-ke unje. But no one talked about my sister because no one knows her except God. So manje mina mase ngifika emshadweni kusho ukuthi-ke sengibhekene nomuntu engazange ngitshelwe ngaye. Let me make an example ukuthi umuntu wesifazane ngizwe njalo izalukwazi uDorcas begcizelela ukuthi fanele uvuke ekuseni wenzele indoda itiye. Uma usufika usuthola ukuthi le ndoda okuthiwa vuka ekuseni wenzele itiye yona ithanda ukuthi nize nivuke ngabo-9, especially uma kuyi-weekend because anisebenzi. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi-ke manje na wena
bheka phela ukuthi ke indoda oyishadile ifunani. Ungazibheki wena uzovuka ngo5 ekseni yokwenza itiye ufike ulibeke la elibuka indoda lize liphole ngoba injani isalele. But as time goes on you realize ukuthi la ekhaya akuvukwa ngalo 5 ekwathiwa mina ngiyovuka ngabo. Then you start to adjust yourself, and this takes us to the topic ekhuluma ngoku-adjusta, adjusting to his or her habits. Le ndaba ye-adjustment isho into ngempela ebalulekile, because mhlambe kufanele siqale la ekuthini umuntu is not an object. The-object uyayi-adjusta ukuthi isute wena. You adjust the volume ye-radio yakho uma ungawufuni umsindo. You adjust the seat of your car ukuthi ukwazi ukuthi wenze njani uhlale kahle. But you cannot adjust a human being. Instead, you adjust yourself to suit the needs and the habits of another person. Mhlambe belingazwakala kahle masithi self-adjustment ukuthi mina kufanele ngenze njani ngi-adjust. Uku-adjusta lana is twofold. Number one, uku-adjusta kuqala la ekuthini bengiyisingile, bengiyinsizwa. So kufanele manje ngi-adjuste ekuthini ke sengubaba. Bengiyintombi sekufanele manje ngi-adjuste ekuthini ngibe umama. And the adjustment iyahambisana ne-transformation. Uma umbheka ama-Romans, uPaul kuma-Romans chapter 12 verse 2 ukhuluma ngokuthi ingqondo kumele yenze njani iguqulo. You adjust. Hello? Kapsile, please mute. Ngaqhubeka baba, ngizomute. Okay, thank you. Uku-adjusta is twofold. U-adjusta kwi-level osuke usuphila kuyona. Sengubaba manje sekufanele ngi-adjuste ekuthini impilo esengiyiphila ukuba ubaba. Number 2, ngis-adjusta kwi-lifestyle noma kuma-habits alo muntu engishade naye. Imina ufanele ngizame ukwenza njani uku-adjusta. If ngesikhathi mina ngizama uku-adjusta naye ezama uku-adjusta, ilapho-ke ngibheke ukuthi umuntu wesifazane uyena ufanele njalo aloku e-adjusta empilweni yomuntu wesilisa. Abantu besifazane bahlukumeze kakhulu ngenxa ye-era esisuka kuyona. Kuyekudumazeke uma usuthola ukuthi even ngisho nasenkonzweni umuntu wesifazane, ngizwa abantu bethi khona ukuthwala idombolo, ukuthi umuntu wesifazane walithwala idombolo. Even when we preach, sikhuluma ngomuntu wesifazane, sikhuluma ngokuthi umuntu wesifazane akagqoke kanjani. Asikhulumi ngokuthi owesilisa yena kufanele agqoke kanjani. Sikhuluma ngomuntu wesifazane ukuthi kufanele enze u-1 no-2. Angisho ukuthi ku-wrong lokho, but kufanele kube khona ukuba balance. Singayithathi le nto njengabantu bezwe abazi ukuthi isiningi umuntu wesifazane uyinto engelutho nje okufanele ukuthi even approach yethu yabona mangabe sikhuluma uyabona nje le uzwe kuthiwa onondindwa, uyabona that is vulgar. I mean ngisho uziphethe kahle uma umuntu wesifazane ukhulunywa ngonondindwa, you become offended. Labo abantu besifazane obheka manje sengiyaphuma isweek. Abantu besifazane beyahlupha because ngokuzama ukuplease thina uzwe nabo sebenze njani, sebekhuluma the very same language, sebeshana kodwa ke manje ubona ukuthi hayi lo
wenzela nje phela ukuthi uyazi ukuthi thina madoda sisigitazwaphi ukuze sithi cha impela iyafakaza lentokazi. So we need to move away from that. Kudinga ukuthi sizikalele ekhaya ukuthi nami I must adjust myself to the needs of my wife, and also my wife she needs to adjust herself to the needs of the husband. That is why ngithi lento is twofold. She adjusts herself and also nendoda nayo iyazadjust with mama. There is this other thing engifisa ukuthi ngisho ukuthi when we say iyashiya noma naye uyashiya, but we must be very careful uma sishiya ukuthi sishiya ama-in-laws ethu, asizishiyi izingane zethu. Should it happen ukuthi ngesikhathi ngingakasindiswa ngibe nomntwana, fanele ngibe very transparent uma sekuyiwe emshadweni. Ngimtshele umyeni wami to be, ngimtshele umkami to be ukuthi mina-ke njengoba nje ngingena kulo mshado ngikhombo. Kusho ukuthini ukuthi ngikhombo? Kusho ukuthi angizi ngedwa. Ukhona umntwana. So that when you get into marriage, ningenazi ukuthi angizu sacrifice ingane yami ngenxa yomshado. By so saying angisho ukuthi fanele uthathe ingane yakho wayithola ungakashadi uzongena nayo kulumuzi. But ngisho ukuthi akazi upartner wami ukuthi khona school fees engizosihambisa ekhaya because kunomntwana wami. Akazi upartner wakho ukuthi kunemali yesikole kunemali yokugibela ezohamba ekhaya because khona umntwana wami. Akazi upartner wakho ukuthi ngamaholide kunomntwana phela ozoza vakashe ukuze abonde nalezi ngane uNkulunkulu azosibusisa ngazo emshadweni. It's very painful ukuthi ingane yakho yasemshadweni ilala ngamaphijama kodwa umfana wakho wamthola ungakashadi ulala ngesikhini sebhola. It's very painful ukuthola ukuthi la emshadweni eyakhe ingane ifunda boys high ifunda girls high kodwa le wayishiya ifunda evusimamba ifunda esibungu ujeke. She cannot even say a word in English. Mangabe ifika ivakashile uthola ukuthi isinenkinga because manje yashiywa phela yona ekhaya. So ngempela uma ushiya ukuthi lebalelo kusho lokho bekukhona impela engqondweni ukuthi uma kuthiwa indoda iyakushiya ukuthi niyakushiya nobabili ningayishiyi kodwa imbewu yenu, ungayishiyi ingane yavundla esibelethweni, ungayishiyi ingane eyimbewu yakho, not ukuthi uzane wombhodi emshadweni ngoba phela naloko might cause problems, but kodwa uza wazi ukuthi ukhona umuntu engamletha emhlabeni okhona okudinga ukuthi uma ungishada wazi ukuthi ngishada naye ngimbelethile noma engabonakali. So if then kube naleyo transparency before kungenwe emshadweni, ngiyacabanga ukuthi ama-challenges ayabe khona uma kusanda kushadwa ayakwazi ukuthi ashayeke. Kukhona-ke this you saying resolving conflicts around chores ekhaya. Bazalwane kufanele understand ukuthi sisuka esikhatsini la kwakuthiwa khona a woman's place is at home noma a woman's place is in the kitchen, meaning ukuthi indawo kamama isekhaya, ubaba uyaphuma ahamba ayosebenza abuye ekhathele, udinga ukuthi aphekelwe ukudla, udinga ukuthi alungiselwe yonke into, uvuke ekuseni emsebenzini udinga ukuthi ayinelwe ishethi, ayinelwe uthayi,
because khona umuntu ohlezi la ekhaya obhekene nalokho. But isikhathi esiphila kusona manje sibiza ukuthi umuntu umevuka, umuntu nomuntu uyavuka, omunye uvuka uye esibhedlela unesi, omunye uvuka uye esikoleni uthisha. Uma kubuya uthisha ukukhathele esikoleni ukhathazwe naye ingane, unesi ubuya naye ukhathele ukhathazwe iguli. Kusho ukuthi-ke lapho kufanele kubhekwe ama-duties. Maybe we need to differentiate between duties and responsibilities. Uma izwi sililandela kahle sililalela lihlukanisa ama-responsibilities not ama-duties. Izwi alikhulumi ngokugeza izitsha, izwi alikhulumi ngokwenza ingadi. Izwi lithi indoda iyoba inhloko. Ukuba inhloko is not a duty, it's a responsibility. When it comes to responsibilities, there must be no differentiation. You know, mina ngafunda into enhle. Yazi mina wami unkosikazi wangifundisa ukushintsha ingane, wangifundisa ukugeza ingane, bengiyisabi ingane encane. Kodwa nje ngokuthola ingane emshadweni ngafunda ukuthi ingane ikhumule ngiyigeze, ngifake ama-huggies, we call this thing amanabukeni, ngiyigqokise. And you know, ngangizwa ngi-proud if ngenza lezo zinto, because this is our child. Yabona le ndaba yokuthi ngizodlalisa ingane ngithi nansi siyanuka hamba uyishintshe, mina I wouldn't do that. I would change my own baby because ingane yami nayo le. So le yemsebenzi ngempela yasendlini, there is only one thing ngisokole ngayo, because I happen to be the last born in a family of 7. So kunezinto kusho ukuthi ngaspoilwe ekhaya, ngangafundiswa kahle ukupheka. Kodwa nje lokho okuncane ngikufundile sengishadile, ngike ngivele ngisuke nje ngithi hayi angikwenze, noma-ke kungasabanga mnandi, kodwa uMamntoli uyojatshuliswa ukuthi nje ngizamile ukwenza. Ngiwavubile amasi esadla, ngilithosile iqanda kwadliwa. You see all those things, because ngisuke ngizama ukukhombisa ukuthi noma ngingasakwazanga ukupheka ukhari ngendlela wena owenza ngayo, kodwa uma ngabe kuyi-Sunday, njengoba wathi la ekhaya Sunday kufanele kudliwe amasi masibuya enkonzweni, ngiyakwazi ukwenza amasi nami senze njani sidle. And I become so impressed uma ngibuka efundisa umfana, we have one boy la. Umfana uyapheka, wenza yonke into, because she taught him ukuthi kufanele azenze lezi zinto. And if ngijwayelile mina sengishadile ukuthi ngigeze zonke izitsha, ngisakhula ngangazi ukuthi kufanele ngiwashe iplate yami. But now I can just go to the kitchen, makabe izitsha zingageziwe, ngiwashe izitsha, because these are the things bafowethu ezenza ukuthi noma sesisemsebenzini weministry, kuloku kujikisa iketi la zithi zizosiphekela zizosiwashela, is because we don't do these things ourselves. So le ama-chores ngempela, it is very important ukuthi singahlukanisi. So angahlukana ama-responsibilities. Men have their responsibilities as men, and omama nabo they have their responsibilities as omama. But mangabe sikhulunywa ngama-duties, sonke sinezandla ngambili, sinenyawo ngambili, sinemqondo, sinayo yonke into. Let us do things ukuze ikhaya lethu likwazi ukuthi liqhakaze. And what I like about ama-chores, I promote lento ukuthi sihlale ake ngicocwele nje, ake ngikwenzele u-1 no-2 no-3, ngoba manje uma kungenzeki lokho kusho ukuthi mina ngihlezi lapha ngibuka ama-news, ngilinde ukuthi masekuvuthwa ukudla kufanele kulethwe. So kanti uma kuwukuthi senza konke ndawonye, sometimes I take the broom. Mangabe amanzi echithekile endlini, ngiyakwazi ukuthi ngithathe imop nami ngisule endlini, because we are together. Iyayenza lento yokuthi sikwazi ukuthi sibe together ngaso
isikhathi. There are so many other things umuntu abe ngazisho. Kukhona nalezi zinto zokuthi sometimes kube khona izinto esibona sengathi kudinga sibe nemali eningi ukuze sizenze. But also bheka usole ukuthi imali yabona lento ye-outing yokuphuma ukuthi imali ayikho siyakwazi ukuthatha yona le ncane nje siphume sihambe siye-Wimpy esiyodla e-Wimpy nje mhlawumbe sifike sithenge u-ice cream ovushibhile no-ice cream sihambe nje siyothenga u-ice cream ukuthi nje siphumile nje nokuthi nje sixoxa endlini. You know, sometimes bafowethu kuyabantu abahlala emhlabeni ukuthi you are having your car, you are driving a nice car, your Mercedes, your Jeep, your whatever, niyahamba la nikhulumisa msayeka nje nixakwe isimo semali nithi nisahamba nibuke nje lo muntu faka ophaka nje uyihambela nonkosikazi wakhe umbambe ngocicane bavele nje bayohlalela phansi kwesihlahla awukhokheli ukuhlala phansi kwesihlahla phansi kwesihlahla akhiphe uplastic wase-Shoprite akhiphe ikhokhi yakhe akhiphe isuku esimhlophe nama-chips bahlale phansi badle and they enjoy their meal. Inkosikazi ababuke labantu afisa ukuba ile nkosikazi eshade nendoda efaka ophaka ukhona wena ugqoka amasudu amabhosi washintshanise kodwa hayi ngoba ehalela leya ndoda but uhalela ukuba wankosikazi ucicane nje ayodla isuku esibrown ehleli ngaphansi kwani ngaphansi kwesihlahla. These are the things bafowethu ezikwazi ukuthi zisilekelele emshadweni. Into eyenza ngize ngifike lapho is because bengila ama-choice ukuthi kahle ngempela uma ushada umuntu wesifazane awumshadeli ukuthi azoba imaid yala ekhaya. Umshadela nje ukuthi nizobambisana in everything as the husband and wife. Nikwazi ukuthi nenze izinto kahle together, wenze lokho ongakwenza naye surprise ukuthi usengadini usaphethe uyambona usela usephethe irake userekela amahlamvu because nje that's I don't know how to put it, but these are the things ezenza ukuthi as men and as wife and husband sihlale together. In closing, ngiyathanda ukuthi ngisho lento ngijwayele ukisho lento mangikhuluma nabantu abasuke besanda kushada. I used to make a scenario yebhayisekile bese ngithi angisho ukuthi manishada nifana nabantu abagibele ibhayisekile, but ngiye ngithi uma nishada nifana nebhayisekile. Why I choose to use that scenario is because ibhayisekile awulithathi ulibeke lapha uhlale phansi ufunde ukuthi ligitshelwa kanjani ubuse uyaligibela sewazi ukuthi ligitshelwa kanjani. But ibhayisekile uthi la ungakaze nje uligibele enhloko uvela ugibele usho phezulu. Umshado unjalo ungena kona ungazange ushade before, not unless ke ngenxa yezimo mhlambe omunye upartner wakhe sewahamba usuphinda ushada-ke, kodwa ngokohlelo kaNkulunkulu singena nje emshadweni singawazi. So nebhayisekile uligibele ungakwazi libhamaza ngisho uqala uligibela kuyabonakala ukuthi usaliqala awukwazi ukuthi uligibela libe ligijima. Yini-ke leyo umshado uma usanda ngena uthathe ibhayisekile likubhamaze likubhuzule amadolo but awulahle uyavuka
unjalo wopha amadolo kodwa wenze njani uligibele because ibhayisekile vele liyawisana. And another thing ngebhayisekile ukuthi linama parts ahamba ngamabili. Alifani nemoto, imoto iyaba nama parts like ibe namasondo awu4, ibe nama plugs awu4 awu5, but ibe nezicapha ezu4 noma ezu5, but ibhayisekile uthola ukuthi linama parts amqoka ahamba ngamabili. Ngisho noma ngabe kuthiwa ke usalifunda awakakwazi ukuligibela kodwa ukuze likwazi ukuthi lihambe liphambili lama parts ahamba kufanele bekusebenzisa. If ufunela right ukufuna senqaba ukugibela nokudisana kwempondo lezi ezimbili zebhayisikili liyakwazi ukuthi lijike. Ngisho ungalishova lambe ligwinqiza liye phambili kodwa lamasondo amabili ngeke uzwabone eshayisana, ngeke uzubone elingemuva loshayisa elingaphambili ngoba naku awakwazi ukuthi uligibele. Khona ungakwazi ukuligibela unjalo kodwa amasondo ayahloniphana emuva liyazi ukuthi mina I am the rear wheel, elangaphambili liyazi ukuthi I am the front wheel, ngeke uzwabone eshayisana. Ngithanda ke mangabe ke usulishova seliyaphambili, angithi nezishovo zimbili uma ubhekisisa kahle, uma ungayino uma lento engishoyo ungakazwinake vuka ekseni masuye emsebenzini ke ubheke lo muntu oshova ibhayisekile. So uma isishovo saka right njengoba zimbili nje, uma saka right sike saphakama siyehle saka left, uma sike saphakama saka left sehle saka right. Uma zike zangafuna ukwehla zombili ibhayisekile ngeke lihambe ukuya phambili. So ukushintshana nokuphambana kweshovo, siphakame esinye sehla, siphakame esinye sehla, ikona okuzokwenza ukuthi ibhayisekile liya phambili. Such things are going to happen emshadweni. Gone are the days la sazi ukuthi kufanele kuphakame isishovo esisodwa ngaso sonke isikhathi. Gone are the days la kufanele kube khona isishovo esithi sona asikwazi ukwehla makuphakame esinye. But for the bicycle ukuthi lihambe liye phambili kufanele kwenzeke lento engiyishoyo. Ngiyalithanda ibhayisekile mangabe selifika entabeni. Uyabona ke mase selifika entabeni kusuke kungasemnandi. Kusuke efrijini ifriji selishaya umoya. Uthi uyalivula ifriji sekukhona nje kuphela ikhanda leqabishi lize liginqike lifuna ukuwa. Uthi uvula amakhabethe uthi nje uyabona kusuke sekukubi ngempela lapho ibhayisekile lisuke seliqwala intaba. What happens lapho ukuthi umneni walo uyehla akaku-enjoy ukuligibela but ngeke azalishiye ngoba seyanyukela entabeni. Uyehla kodwa liqhube, uliqhubela ukuthi meke ngafika entabeni ngafika endaweni eyehlelayo hayi ziyakhala mbhemse kwehla, uyalibona liyachezuka lingena eNandosi, uthi liphumile eNandosi uyabona liyongena eSpare, uthi liphumile eSpare uyalibona liyongena eWimpy. Ngikhuluma ngebhayisekile bazalwane, and there's one thing I like sengivala bazalwane. Ibhayisekile lingaba namaphathi ahamba nga-2 kodwa isithi ebhayisekile inye and there is only one man ohlala kule sithi. Ngesikhathi lishovwa kusuke kuyinyawo zakhe, ngesikhathi lijikiswa ngezandla kusuke kuyizandla zakhe, ngesikhathi linyuka entabeni lingasagijelwe usuke engaligibele lo ohlala kwisithi, usuke wokha ngenyawo kodwa ngezandla zakhe esandleni. Hey Nkosi yami, ngezandla zakhe usuke libambile ibhayisekile athi ngeke ngilidedele noma sekunzima. Who is that person on the seat? It's none other than the Almighty God. Emshadweni kufanele kube khona isithi kaThixo azohlala kuyona, noma ngabe ziyashovana azishove uThixo, noma ngabe seziyanyuka entabeni azinyuke zisesandleni sikaThixo. Uma ngempela umshado benjalo, ngikhuluma nge-lasting marriage, umshado ongeyukuphela. Inkosi yomusa
mayinibusise ngiyalibonga ithuba. God bless you. Wow, izandla bazalwane, izandla. Siyabonga kakhulu baba. Wow. Sure. Thank you so much, Baba. We thank you. Oh, yeah, there's already a hand up. Okay. Ngizovula ama questions manje. Akhona amanyasele izolo. And other from a previous video we once did ngomshado bengicela baba uyikhave. Ngiyabona isandla siyehlile. Um Kule issue baba, okay, this is one question. Sathi nasikhuluma kwenye video sakhuluma ngeindaba zama privacy, like when you after you get married mhlambe indaba ze phone. Omunye wabuza ukuthi if ke ngoba bebasha bobaba ku video ukuthi nanishadile there mustn't be privacy between you guys, you must be able to share phone, and in that way iyakusiza ukuthi umuntu angakwazi nokucheat uyabona, it will make it hard if niyakwazi ukusharelana amafoni nezinto ezinjalo, it will make it hard for one person to cheat. Manje omunye wabuza ukuthi what if ke ubaba akafuni ngepassword yefone kumele ayenze njani? I don't know if maybe if you can touch on that thing about the importance of transparency within marriage, especially in a school. Okay. Ngithanda leli gama olishoyo mama uMvelasi. Ngicabanga ukuthi lichaza yonke into. Le gama elithi transparency alisho ukuthi ngilandele kuyo yonke into. But at the same time futhi lisho ukuthi angingafihli. Angazi noma iya-understandeka leyo nto. Why engekho umuntu olandela ifoni yomunye, kodwa futhi kufanele angabi bikho umuntu okhathazeka ngokuthi ngikhohlwe ifoni aze ashayise imoto ejike erobhothini ngoba ethi angiphuthume ifoni yami. Ifoni noma iringa ngisemnyango angingashiyi ngize ngisapha kudaka ngishiye imoto amanzi ngawavalile ngoba ngingafuni ukuthi kubanjwe ifoni yami. Nazi izinto ezirong. Angabi bikho ilandelayo but angabi bikho futhi ofihlela omunye, not ngokwama-phones kuphela, even nangayo yonke into. Angabi bikho umuntu ozokhokhoba avula ama-drawer efuna ukubona i-payslip yami, kodwa futhi akungangistress mina ukuthi i-payslip yami ngiyishiye phezu kwetafula. So that is how I look at it, ukuthi there's nothing to hide. And nengikubonile angikubone nje ngoba ngithe ngiyawasha ishethi awunaku sekuphuma i-payslip, ihlo phela liyakwazi ukubheka. So injalo nje, let us not kufanele ngize ngibe ne-code noma ngibe nendlela yokuvula ifoni engezukwaziwa muntu. Kuze ukuthi noma sekunesidingo sokuthi naku la sengiqulekile sekufanele kufonelwe i-ambulance, nayo ifoni yami ine-airtime inayo yonke into, but akekho nomuntu okwazi ukuyithinta because ayaziwa ukuthi kufanele ivulwe kanjani. Let us not hide anything, but futhi asingavumi because uma usuvumbulula izinto ubungeze uthola lutho ungishiya nento yokuthi kusho ukuthi you don't trust me. Okay, Baba, no, thank you for that. Okay. If ukhona nesandla bazalwana ngaphakamisa, but while I wait for questions, okay, nangu sisinombulelo. Ngabuza sis. Amen bazalwane. Ngibingelela ku bazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga baba umdluli wawo. Baba angazi ukuthi baba ucabangani mhlawumbe ngendaba ema-contract ayekhona emshadweni. Angithi siyazi ukuthi normally kuba ne-increment of property, and then la amanye kuhamba kanjani noma decision yalaba abashadayo, kodwa what can you say uku-advise abantu abasha ngalokho? Amen.
Hey, when it comes to that, mina ngingathi kuyadependa ukuthi umsebenzi eniwenzayo noma ama-careers enu. Ngiyajabula ngoba khona usendwa la u-marriage officer. Kodwa ngendlela engiyi-understand-a ngayo kuyadependa ukuthi kuma-careers enu nisebenza kanjani. Mhlawumbe omunye ukwibhizinisi, omunye wenza umsebenzi mhlambe obizwa ukuthi ngokwama-assets. Kufanele ukuthi niqikelele ukuthi i-risk yokulahlekelwa izinto ayikho that high, ngoba mhlambe ngikwibhizinisi okungafanele ukuthi uma mhlambe usase angishaye aze ashaye umngame engekho ebhizinisini. So kumqoka ukuthi izinto ey'njengalezo akufanele ukuthi masi-discuss-a kube sengathi it's because trust ayikho. Kufanele sibe very honest and transparent. Mhlambe umqashayo efuna ukuthi maybe of community futhi zizakala even when you take the legal route, because ngokwazi wami lento ingena ngisho nasemthethweni nakhona angabi because mhlambe ediscusswa nge-transparent impela ngempela esobala. Iloko mina engakusho ukuthi la ngiyisebenzela khona ngu-civil engineer, umngangasebenza uthisha. Sometimes there might be no need ukuthi kuze kufikwe lapho. Angazi angikho noma uNombulelo ngiyamenelisa yini uma ngabe kodwa enga-addresseki kahle, mhlawumbe nomunye can come in. Hello. Okay. Ngiyasibona isandla sakaSizanele, but before ngiza kuye sisi ngicela ukubuza lena esiyithola ku-WhatsApp esele ngo Monday ithi ngicela ukubuza ukuthi ku-right yini if umuntu engifuna yini meke khonza kwelinye ibandla and they do not practice i-mission approach kweyakhe inkonzo kwenziwa kanjani? So yes, mhlambe kunomshado ovelayo but umuntu akakhonzi nathi uvela kwelinye ibandla and kulelo bandla abasebenzisi i-mission approach, kwenziwa kanjani? Ukaqhamuka umbuzo ocishe ufane nalo. I-background to the answer iqale ekuthini into eyayenza ukuthi ibandla lase-African Gospel Church libeke ukuthi uma ushada umuntu ongesiyena wala enkonzweni okungenani akube owase-faith noma kube owase-Assemblies of God. Likhona nelinye ibandla abalishilo kodwa bawabeke abamathathu. Base bethi leyo nto yayisukela kahle kahle kwi-relationship eyayikade ikhona uJob Chiliza noNicholas Bhengu kanye noNgidi. But manje into isithi-ke kuhambe kwahamba anda amabandla aphila lesikompilo lethu. So manje akuselula-ke ukuthi sistikhe ekuthina kube lawo amathathu. Amanye amabandla impela kuze kuba amabandla aqanjwe abazalwane abaphuma ngisho la kuthina. So kwagcina kunento yokuthi mhlambe into ebalulekile ekufanele siyibheke ebhekiswe ezwini umpapadiso, ukuthi umuntu oshada naye upapadiiswa ngendlela efanayo yini nalolu papadiso lwethu. Yavele nje yathathwa yabekwa lapho nje yathi full stop, kwathiwa singayinonongi ngoba sizoyi-eda size si-ede nezinto esingazisuseli ezwini
ngoba khona izinto esizenzayo ezinhle esizenza nje ngoba siyibandla kodwa ongasho ukuthi amanye amabandla angazenzi ingoba ziyisono. So because of that we could not go further than saying ukuhlukana nesono kanye nompapatiso ukuthi upapatiswe kanjani. Angazi noma ngiyawuphendula yini umbuzo. No, uphendulile baba. I hope nomuntu obuzile uyizile impendulo. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu sisanele. Ngiyanibingelela nonke bazalwane. Siyakubingelela baba uMdluli, sibonga ngesikhathi sakho siphesona namhlanje. Baba umbuzo wami ukuthi endabeni ye-transparency ake sithi umuntu omusha kuye kwenzeka wathola umntwana ungekakholwa, mase kuthiwa mhlawumbe uyathathwa esontweni. At which stage do you disclose? Do you disclose ngenkathi usabizwa umfundisi ezokuthulela indaba zokuthi sekunobhuti okubonile, at which stage do you disclose that information? Ngiyabonga baba. Ngokwami enye yezinto angifuni ukuthi kufanele uyidisclose le zibekwa nje, angifuni ukusho yona kuphela, kodwa ngcono ngikuphendule ngokuthi khona izinto kufanele ukuthi zithi zisuka nje amadala ubuyidisclose wena nsizwa ukuthi njengoba uyifuna le ntombi kodwa isimo sakho simi kanjani, unalengane esikhona. Ngoba uma disclosure sekuhanjwa ibanga kuxoxo sekufike ekuthini mhlambe nayi intombi sivumile, sekufanele ke manje ukuthi iqaleke indaba yethulwe. Mhlambe kungaba inkinga lokho, kufanele ithi ithathe i-decision yayo ithathe olwazini oluphelele, ungathathi i-decision bese kuthi afterwards kube khona into ethi hey, if I knew. Uyayibona leyo nto. Mhlambe sengingaqhubeka ngithi even nakwi-status sempilo ikakhulukazi fanele impilo yami engiyiphilile. Uyakhona into yala ekhaya bafethu engiyithandayo, uyabona into yala ekhaya yokufakaza ukuthi uma ufika nje ngivakashele e-Western Gauteng ngisukuma ukuthi bayangazi ukuthi ngumdluli akusho lutho, kufanele-ke ngizisho nje ukuthi ngubani, ngisukaphi, ngihambephi, ngahambaphi. Ngicabanga ukuthi abantu uma bezongena emshadweni kuyadinga ukuthi baqale ebufakazini, bafakazelane nje bebobabili, ngoba khona nezinye izinto ngiyaxolisa ukuthi I'm going beyond le yengane. Khona nezinye izinto eziningi mhlambe wakwavelelwa umshophi wareshwa, izinto esike sihlangabezane nazo. Ukureshwa-ke akusho ukuthi wakwareshwa ngoba owesifazane, wakwareshwa ngisho owesilisa. Izinto ey'njengalezo oke wathi go through zona, kubalulekile nje ukuthi kube izinto ezivelayo so that noma ngabe umuntu uyak-accepta niyangena emshadweni, makuvela ama-behaviors athize kuwena a-understand ukuthi eish, kambe lo mzalwane wake wabhekana nesimo esinjengalesi. Ukugula ikakhulukazi isimo sabantwana, abantwana ngingakashadi, izinto ey'balulekile lezo ukuthi zivele. Khona nezifo manje mhlambe you are HIV positive, you don't have to hide that. Into leyo kufanele ukuthi hey, sengiyafisa ukushada kodwa manje ngibhekene nalesimo engingafuni ukuthi size sihambe sikhulume kakhulu lo sisi engimbonayo engasazi, noma-ke usisi ngiyaluza udaba lukalobhuti kodwa isimo esikanje. If I can tell you, because now we don't mention names, omunye umntwana esike samshadisa uye waveza insizwa samfuna ukuthi ngike ngagula ngaze ngakhishwa isibeletho. She was just upfront, wakubeka nje. Bathi beqamba labantu abathanda indaba betshela umkhwenyana esethe umkhwenyana nje isibeletho or no sibeletho.
bemtshela kwakuthi bamtshele into umkhwenyana seyazi. So can you imagine ukuthi-ke ukube this lady wayeyifihlile lento kwakuyoba njani, noma ngabe kuwukuthi into kade uzoyamukela uphile nayo, kodwa manje uvele ubhajwe la ekuthini hawu ubengayivezi ngani. Ngiyaxolisa ukuthi sengize ngadlula kule, siqale kuleyo ukuthi unomntwana. Cha, izinto lezi kufanele zivele nje kusuka amadaka kungakahanjwa nakakhulu. Siyabonga baba. Any question? Iti lana evela Mrs. Moya, our newlywed. How can couples manage their finances, especially this Christian generation, both genders, and navigating the woman earning more than the man, seemingly being stripped? Okay, or the woman is earning more and the man feels like they're being stripped of their provision role. Or if it's the man that earns more and therefore uses it as a measure of control. Angazi baba ufizile umbuzo besinabanye abomama nange-weekend kukhulunywa something like that ukuthi sometimes njengoba basho sisi ukuthi maybe we're not being trained, some women okay feel ngathi if the woman earns more kuba ngathi bayacontrola manje abobaba, but as well if ubaba uyabona ukuthi the woman can provide bese bagoca izandla bathi okay let her provide. So how do we navigate that situation? Ngiye ngithi mina mhlawumbe ngizoyibuyisela lapha la ngeke ngadlula khona kuma responsibilities. Ngiye ngithi mina indoda iyona ene responsibility ukuthi yondle. Yini ukondla? Ukondla ukuthi ngithenge igrosa unkosikazi nabantwana bani. Ukondla akusikona ukuthenga amakhethini, akusikona ukuthenga osofa. Uma kuthiwa ngempela salary wise ngithola imali engaphansi, umama uhola kahle. Umama akangilekelele la entweni, and they are very good in that, I can tell you. Akangilekelele ekuthini mhlambe abone ukuthi isimo si-right, baba ngibona ukuthi asishintshe la kosofa. Kodwa nje eyokudla akufanele nje ngize ngiyidedele. Into eyenza ngibone ukuthi ngondlile la ekhaya ukuthi ngilithengile isaka lempuphu, ngilithengile ushukela, mhlambe mayisalile imali uyazi ngimthengele nje iduku nje lokuthi athwale nje. Ngivele nje ngangena esitolo ngathenga iduku nje ngimgqokisile. Usengasithenga isigqoko esiwumhelane esitshekile esikanjani, kodwa nje mina nge-affordability ngimthengelile kodwa sona isigqoko. Ngithengelile iphinifa ngathi awungeke mkami leli phinifa njalo nje manje usuhlala ngavele ngadlula esitolo ngangena ngathi abangithungela iphinifa ngaliletha iphinifa waqoqa. Angasali ngempela sengisonga izandla just because ngithi mina nginjani angiholi. Akayiboni effort ngamanye amazwi, that's what I'm trying to say. Akayiboni effort umama. Kodwa nje ngiye ngigcizelele mina kuleyo kudla ukuthi hhayi eyokudla eyami nje bafutha igrosa ngigcine sengiyazi nangekhanda. Sengivele ngingene eSpar, ngingene eShoprite ngingaliphethe ngisho iphepha ngoba every month igrosa kudliwa mina la ekhaya. So ngiye ngisho njalo nanokuthi-ke phela mama-ke phela kuyadinga umama I understand ukuthi at the workplace he is a woman and at home he is a wife. Ukuba unkosikazi womuntu has nothing to do with the status sami sasemsebenzini. So emsebenzini nje I'm a woman equal to all men engisebenza nabo, but when I come home I come as a wife submitting to my husband, irrespective of status sakhe sasemsebenzini. Amen.
Okay, I think this is gonna be the last one. Okay. The new law allows husbands. We are go ayanda. I don't know if it's yeah, but it's ayanda. The new law allows husbands to adopt their wives' surnames. From gospel's perspective, is there any scriptural guidance on the use of surnames after marriage? Does it go against any gospel principles, or is it simply a matter of personal choice between a couple? Eh, hey, ngathola a difficult one. No, mina the way engiyibona ngakhona le akulula ukuthi indoda ithathe isibongo sakamama. Why I'm saying this is it's just common sense nje bazalwane. I'm not basing it with scripture. Uma manje na ngithatha isibongo sakamtolo bese ngizala ingane ezizobiza umtolo, angirisi yini ukuthi le ngane yakamdluli igcine isishade nabantu bakamdluli ngoba ayibiza umdluli, ibiza umtolo. So ngokwami if ngempela kuwukuthi umama uyashada akasithathe isibongo sikababa ngoba vele uyokwakha umuzi. It's a pity ukuthi lento yokwakha umuzi sisithathe ngathi into yamadoda, kanti ngempela umuntu ofika kwami ezokwakha umuzi kusuke kuwumama, yike efike ashintshe athathe nesibongo sala ekhaya engezukusilahla esakubo. Manje na uma sekuyimina engithatha isibongo sakwakhe, siphambanisa izinto uma senza kanjalo. Ezinye izinto zikahulumeni ziyadinga ukuthi sibhekisise siphinde sihlolisise nangokwethu ngoba zibuye ziphambane nezwi likaNkulunkulu. Yeah. I'm sorry Baba for ukungena lapho siwethu qedile. Okay, bengithi siqedile kodwa naye engenayo ethi usisi bekashadile wathola ukuthi umlisa is gay, then they got divorced. Is she allowed to get married again? Oh, that was another hot topic njengoba kade sekwi-convention. No, akavumelekile ukuthi ashade, kufanele igay yakhe izishone, izwi lisho njalo. Ivele yama nje lapho, although ke ibe strict kakhulu ey'sebenzini ukuthi uma uyisebenzi asingabe sisabheka nokuthi ubani obe wrong. Uma isimo nje sifike ekuthini kuphuma igama elithi divorced noma ngabe udivosiwe, izwi lenkosi lithi uma uke waphinda washada usuyaphinga. So kusho ukuthi yenze njani, hlala. I know it's a very difficult decision to take, kodwa angifuni ukuthi ngiyithambise lento ngoba manje ngizobe ngivula umnyango ongafanele uvulwe. But ibe khona into ethi umuntu uma ewile uyamiswa for a certain period, kuthi ke mase kuphele leyo period
eyihlambulula kumfundisi abese-ke eyabuyela enkosini. There was that view yokuthi kulungile phela udivosile-ke ngesikhathi edivosile akamiswe. Uma kuwukuthi sokufika isikhathi sokuthi udecide ukushada noma izwi liphikisana ngaloko kodwa he must be reinstated. But into yesonto-ke le ngokwezwi hayi iyaphila ngoba kuye kuthiwe lo muntu usuke enjani ephingile. And likhona-ke nezwi elithi uma upartner wakho efebile engaziphathanga kahle inile lelo hlelo. Uma engaziphathanga kahle uvumelekile ukuthi-ke umyeke ubuso uyashada. But even that one was challenged. Kukhona ngempela a very strong view ethi nje cha noma ngabe wenzeni kodwa izwi lithi nje ungabe usashada uma udivorcile. It's a very sensitive one engisabayo ukuthi ngigxile kakhulu nami kuyona ngoba uyabona masobheka umuntu okuleso simo ugcina usuyibuza ukuthi uma ngivele indoda yajika nje esikhaleni nje sisanda kushada sabuya honeymoon sesihlukene ngoba size sabuya honeymoon ihlukene nesono keleke kufanele ngenze kanjani. Uyabona izinto enjengalezo kuba very difficult ukuthi ume ngomlenzo wodwa kuzona engangokuba na kwi-convention noma idiscussiwe deeply kodwa uzwile ekugcineni ukuthi ayikho into esima mpo kuyona uma sesikhuluma ngomuntu omzalwane ongesona isisebenzi. Sikwazile ukuma sa-strong kubefundisi ukuthi cha uma umfundisi nje you just cannot lead ibandla udivorce. But-ke iyathaba-ke mase yehla iza ngezansi kubazalwane. I'm sure you will get it kuma-districts nama-circuits ngoba phela we do report back masibuya kwi-convention. Ngiyabonga. Okay, Baba. I hope naye engenayo Baba. Siyabonga ngaloko. Ithi, how do you maintain boundaries with extended family? Do married women always have to kotiza in December? After how long can a family start their own tradition? When you start your family, you start your own tradition. Ukoteza is a good thing, but you are not bound to ukoteza. Izinto lezo ozenza ngothando ezenza ukuthi kube mnandi ekhaya. Ukotize nomunye mzotheni ngizothi uyamkhwenyana lo wesilisa. Kuyayiwa kamakoti, kuyayiwa kamkhwenyana, kumnandi kuhle. But there is no obligation. Ayikho into ephoqayo ukuthi angishiye kwami. Njalo sengizohlala mina ngiyobulawa intuthu namaphinifu. Le tradition uma sengishadile nami angiqali izinto zami. As long as lezi zinto zami engiyiqalayo zingaphambani nezo. Ngikhule ekhaya la bekuvuka ekuseni kuyiwe emasimini sengihlala ebhalisa ayikho insini. Bekuvuka ekhaya emakhaya kambe kuyiwe ehlathini kuyothezwa ahamba umakoti ayimfuleni ayokha amanzi. Manje ngihlala la esentini amanzi aphuma ethephini. So leyo kotiza ngempela iyawuvula umnyango we-abuse. I must say that. Uthola ukuthi umkakho useya-abuseka nawe because you want to impress ama-parents akho uzibe ngathi awuboni. Ungasakwazi ukumprotect. But le tradition
Angiqale yami tradition nami yana kwami because angithi ngiphumile ngaqala umuzi wami futhi ngiwuqala kahle ngiwumntwana kaNkulunkulu as the head of this family i-tradition yami izohambisana nokuthi ngiwumntwana kaNkulunkulu. Akusho ukuthi uma kuwukuthi ekhaya njalo bekuthandazwa ngo-8 sengizofika nami sengiphuma umuzi wami ngithi lalelane-ke la ekhaya kuthandazwa ngo-8 ngoba lo muntu engishade naye usuka kwi-tradition yakubo obekuthandazwa khona ngo-7. Let us come with our own thing as long as ikuthandazwa. We are God's children. Ngiyabonga. Wow, thank you so much. Thank you so much, Baba, for this. Ikhona ne-comment la uyakuphindile Khumalo ithi from how you explain umshado wenza ukushada kuzwakale kumnandi. So big up to you, and a lot of people agree with that. So ending impela, you guys are one of a couple no mama nje, one of the couples that we look up to nje sonke sibaningi siyalibona uthando liyavela. Abantu abasha bahlale basho ukuthi the reason, one of the other reasons why they don't like to get married, babona ngathi si frustrated thina emishadweni yethu asibonakalisi but asibonakalisi ngathi sijabulile, so maybe kumele nathi akazi senzele ukuthi sibonakalise, but sengishelo ukuthi hayi kini kuyavela, akhona amakhaphula kubonakala kuyavela ukuthi hayi nijabulile ngahle. You're really representing the marriage institution so well, and yeah, that's why ngathi singahlale ngathi singahlala sikumemile njalo nje ukuthi uzosifundisa. Ngiyayibona nyenye i-comment lana eshoyo ukuthi lama ebuya ku God Save Bonga Umenzi sibiya uthi siyabonga ngala session, they are building us up, and uthi bathola ne-knowledge editing. So siyabonga baba nje, siyabonga ukuthi uvume ukuzohlala nathi namuhla. Thank you so much bazalwane, ngicela siphinde simshayele izandla ubaba umongameli wethu nomama okusizile umsizi wakho. Thank you so much. Ngiyabonga. Mhlambe angazi if ubaba unene ukhona or ubaba Mahlasela online bangene nabo basibongele. Ngoba ubaba unene ngizwe ngathi but ubaba Mahlasela ukhona, angibonanga ayingena kodwa. Oh, Busi ngikhona ngibeka Oh, indlela ukhona baba. nxa zonke. Oh, okay. Enye ingapha enye ingapha. Okay. Yeah, nihlale nithi we can't multitask, but You're yeah. proving us wrong. I'm in a class on the other hand. If ngilalele ngapho ubaba uMdluli eqhamuka nezinto ezimnandi. Asibonga ngempela baba Mcoseli. Singayini uma singalahlwa uwena mfowethu, siyabonga kakhulu. Izifundiso usuzikhiphe kuzona usuziwaphinde wasicoshela what transpired from the convention, you know, based on the question that came, so which also give us some kind of thinking to do around some of the things as well, as we apply ourselves in our scenarios. So really siyabonga kakhulu. We have learned a lot. But the bottom line is that we will never cease learning as long as we are still alive and still in these relationships as married couples, as well as singles as well, because izolo sifunde okuningi around, and even on Monday, around people that will remain single, you know, but they want to serve in the house of the Lord in one way or another, you know, and bangabazalwane fully. So we need to embrace them, knowing ukuthi as they were indicating ukuthi hayi ngoba kukhona oku-wrong kwesinye isikhathi, you know. So siyafunda kakhulu. So ngiqonda ukuthi we will not cease to learn. Thank you very much from what you took us through. We do appreciate. So again, sithi ngingaphinde ngishaye izandla bafethu nibonge kuba umongameli kulokho asithathe khona through.
So siyabonga kakhulu bafowethu. Be blessed Mcoseli. Siyabonga kakhulu mfowethu. Angeke sanaba izwi lokubonga lilodwa, but I'm just excited. The whole session actually has taken us to another level in terms of what you guys are doing as coordinators, Busi. Really, we are thrilled. I believe everybody that gets involved in these types of sessions, there's no way you will come out empty-handed, if you apply yourselves and listen to some of the things that are, or actually to all the things that are being shared here. So thank you very much. Siyabonga kakhulu baba, Siyabonga kakhulu. ngibonile ukuthi ekumeeting kunanobaba uMfeka, baba umsizi mongameli uMfeka, ngibonile nomama ongameli Mpanza, angibonanga ke nisicolele bazalwane if asibonanga nabanye siyaphenika ngapha but nje sibingelele kubafundisi bonke nani bazalwane nonke siyani appreciate. Thank you so much. Ngicela ukudlulisela kumama uMabizela. Thank you so much mama Mabizela, nawe nje ngiyakubingelela. Ngicela ukudlulisela kuwe ma for ama announcement, and then bese sozo wrap up the session as well. Thank you so much. Amen bangcwele, ngiyanibingelela nonke office la national, all the pastors, abazalwane bonke and I guess bazalwane ngiyabingelela kakhulu egameni lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela kubaba uMdluli nomama ngokukhulu ukusithoba baba, siyabonga. Kwangathi ngavele ngiqale phansi bazalwane ngishade. Nginimeme nonke. Oh, what a session. I enjoyed it myself kakhulu. Bangcwele kumnandi. Siyabonga kakhulu baba ngazo zonke iluleko, kungamoshanga isikhathi bangcwele. Nginememezelo ezimbili. Izolo we had a session ubaba uMloyi. He opened bangcwele umnyango yana nonkosikazi wakhe, as we also know ukuthi bakuyi faculty ye counseling nabo, there are professions in that faculty. Bavula umnyango ukuthi uma ngabe kunabazalwane who abadinga usizo in counseling sessions, it can be a trauma of any kind bazalwane. Sibonga ukuthi uNkulunkulu abathinta ukuthi they are willing to help abazalwane abadingayo usizo. And then secondly, if there's anyone or abantu abafuna ukustudy counseling, biblical counseling also, labo futhi nabo ngicela bangithinte. There's a class that is going to start next year January until December. It's free bazalwane. It just only needs your time nenhliziyo yakho nokuzinikela. If you umuntu ofuna ukusiza abantu, there's a class that is happening. It's under Grace Bible Ministry. If you want to, just let me know. Sikwazi ukuregister uqalelele from next year. And then laba abadinga usizo from ubaba uMloyi uMndise, kindly also just let me know. I will just give you their number. Ayikho into okumele uyindlulise kumina, just give you number kababa uMndise and then uzoxhumana nani kanjalo. Siyabonga bangcwele kakhulu, siyabonga. Ngiyabonga mama Mvelasi. Ngicabanga ukuthi lokho kuphela ma. Amen. Alright. Mama Mabizela ngiyabonga kakhulu. Sesiyavala abazalwane, but bengibone earlier uManakhe Cele aphakamisa isandla, angazi sibhekane question na. Sengiyacabanga ukuthi ngamvaleli ngaphandle. uManakhe Cele. Angazi if okay, if bekune question yebo Mama Mabizela. Amen bazalwane. One last thing, kusasa futhi siyahlangana same time bazalwane. Ngiyanicela memana abantu kwi session yakusasa osabe sinosisi umama Nombulelo Mthembu bangcwele, siyamazi sonke umama kaSisi Ngqo. Siyacela nonke niphelele uzaba akhuluma about one of the difficult issues esihlangabezana nazo futhi ngaphambi kwenkonzo, a journey of being a single parent. Ngiyanicela bazalwane futhi nakusasa memana abantu babe khona. Amen. Ngiyabonga ma. Okay, yes. All right. No, siyabonga kakhulu bazalwane. Sizocela umama uMpanza mhlawumbe asivalele ngomkhuleko. Umama uMpanza senior, if usekhona online, sicela sivalele ngomkhuleko. Sicela baba uMvelasi asivalele.
Sithob sami sibonga leli thubo sipha lona lokufunda nokufundiswa nguwe nkulunkulu wethu engcwele ngazo zonke izimo zempilo, ikakhulu-ke nkulunkulu wethu namuhla besifunda ngomshado. Elithi izwi lakho kuyisibusiso esivela kuwe. Baba wethu engcwele, usisa umkhonzi wakho osikhonze ngaye namuhla, ubaba mengamela umdluli, uphinde ubusise zonke indlebe eyizwile nkulunkulu wethu engcwele. Siyafisa nkulunkulu wethu ukuphuma sihambe siyokwenza nkulunkulu wethu, sipractice yonke into esiyifunda kule ndawo. Siyabonga baba, egameni likaJesu uthatha udumo lukufanele wena ngekhathi zonke, ngoKristu Jesu Inkosi, amen. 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 Siyabonga. Siyabonga bazalwane. Bye bye. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Good night. Night. Amen. Amen. Bye Bye. Mangizela ngicela ungasaphuma usale usala mabaphuma abazalwane. bye. Amen. Okay. All right, guys. It's a meter for now. It's hey.